Jesu Kristu inkosi, xolisa delete. Ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu. Imfundiso sifundisa zona zahlala enhlizweni yami. Ngelinye ilanga ngangiya ePick n Pay. Uma ngibuya ngibone omunye ubhuti nje abahlala la Newcastle emgwaqweni basuke befuna imisebenzi. So kufike nje enhlizweni yami ukuthi angimnike le mali engizoyisebenzisa. Ayisesikhwameni sami kwaku-R50. Hayi ngizibe ngihambe ngehla. Uma ngifika futhi ePick n Pay ngivele ngayisebenzisi le mali. Bese ngibona isandla simhlophe sikhiphe le mali lesibonwa yimi ngedwa sikhiphe le mali kimina kwaku-R50 sikhiphe kanje lesandla bese sithi inhliziyo yami thatha le mali le unikeze lo baba lokuthi akathenga isinkwa bese ngidlule ngihambe ngidlule kuye bese kuyabuya futhi enhlizweni yami thatha le mali le unikeze lo baba athenga isinkwa ngijike ngibuyele emuva kwangena ubaba osamdakwa kubhuti nje ngifike ngimnikeze because vele enhlizweni yami ngasibona isandla sesikhiphile le mali simhlophe sayikhipha esikhwameni ngasibona siyikhipha so ngamnikeza lo baba into ayisho wathi kimi uNkulunkulu akubusise ngiyambonga baba kakhulu uNkulunkulu ngiyayifundisa ngiphinde ngimbonga uNkulunkulu ngoRomans chapter 10 owenza umehluko empilweni yami njengoba sisiqalile ama-final exam. Mangivuka ekuseni ngivele ngihlaselwe ubuthongwe ngithi ngiyafunda. Mangibala ama-hours ngibona ukuthi ama-hour ngalalile maningi kutheni ngahlaselwa ubuthongo. Kufika enhlizweni yami ukuthi usathane lo. Ngivula umkhuleko babasendela wona ngokukhuleke. Ngiqede uba ngiqede vele ubuthongo buphele nya. Ngiyambonga uNkulunkulu ngithi lo mkhuleko unamandla uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sanibonani baba ekuseni. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba ngokudelete. Ngibone sekukude kakhulu. Ngabona ukuthi ngathi sekungaphezulu kokwenza lokho kwakushiwo. Baba angazi noma ngithi inkinga noma ngithi yini. Ngithi angazi ngizokubiza ngani kodwa ngicela ukusho njengoba ngikuzwile ngoba angikuzwile. Baba bengingalele bengingaphuphi futhi bengibhekile nje kusemini. Ngiphupha angiphuphi ngizwa kunuka inyamazane. Ngihlele sitting room zinuke lezi inyamazane ngalo mzuzu ngishoye ikhanda lengiphatha ikhanda ngibuza ingane yini inukayo hayi masizwa lutho. Lingiphatha ikhanda ngize ngisuke sitting room ngekamereni lengane. Lo anele amantombazane engene khona nakhona mangithi ngiyangena lengishayelele ikhanda ngizwe nakhona kuvimbanise kunuka inyamazane. Ngize ngivala iwindi ekamereni labo bebevula iwindi. Ngivala iwindi. Anele ngimemeze yini inuka ekamereni lakho. Athi akunuki lutho mama. Ikhanda ngalo mzuzu kufuna ukuphumiswa ebuhlungu nje balo. Ngikhohle baba ukuvula abaseRoma. Kodwa ngilokhu ngithe nje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngigibele phezu kombhede ka-Anele ngithi ngathi ngiyalala. Hayi ngigibele ngithi ukulala kancane. Mangilala nje ngithi lithi wuhlu ihle kwami uma ngathi ikhanda libuhlungu leyo nto ngathi ifuna ukuphuma. Hayi ngilale lapho kunjalo ngilokhu ngishilo ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kuthe kusenjalo kuduma izulu baba engakaze ngilibone nokuthi beliqhamuka phakazi. Lidume leli zulu. Hawu sekuduma izulu njalo belibalele nje manje. Liduma izulu ngithi kuma kumele ngiyopheka nje ngivuke lapho ngihambe ngiyolungiselela ukupheka. Ngithe ngizalungiselela ukupheka ngilokhu ngishilo nasekhishini uJesu Kristu inkosi. Ngalizwe ikhanda lingasekho nalezo inyamazana ayisanuki. Izulu lami nyamalala kanjalo laphela. Angazi na kodwa ngikusholo nje baba ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi ngisaqhubeka nokubhala ukuvuma izono. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga. Ngiphile ekhaya leZwi nomama nabantwana. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyaxolisa ukudelete ubufakazi bude ngiyazama ukubugoqa. Ngibingelele ubaba umpostoli Ntsibande noma umpostoli Ntsibande abantwana ekhaya leZwi
abantwana entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngidlulisa ukubonga okukhulu amandla kaNkulunkulu. Ungisizile bengigula, ngiphethwe ama-muscles, unyawo ithanga lonke lesinxele. Bekubuhlungu ngale ndlela yokuthi noma bezama udokotela esethi angihambe ngiyobona amafizo bangimasaje. Bekubuhlungu ngathi ngamemeza. Ngigulile-ke iy'nsuku kuLesihlanu uMgqibelo isonto. ngoMsombuluko ngahamba ngabona udokotela wangijova ngabuya, kanti bekufanele ngiqale ngawo lo Msombuluko lo engiye ngawo kudokotela umkhosi wey'nsuku eziwu-7. Ngithe ngiwuqalile ngaqhubeka nomkhosi wami khona ngigula nginjalo ngoba bese kubekekile. uNkulunkulu wayiletha impendulo yalo mkhosi engingene kuwona ngigula ey'nsukwini eziwu-3 ngiwuqalile umkhosi. Kuthe kwavuka izwi ebesike salinikezwa umprofethi uZamamkhonto esilithola kuSambulo 2:10 elithi ungasabi ngalokho ozokhathazwa ngakho, ngokuba usathane uzophosa abanye kini etilongweni lokulingwa, bazolingwa iy'nsuku eziyi10. Wena thembeka kuze kube sekufeni ngiyokunika umqhele. Kwavuka lelo lizwi lelo. Ngagula kuthe sekuwusuku luka-7 kuLesihlanu ngathumela i-VN kumgcotshwa kaNkulunkulu umamfundisi eKeistrift wasekhaya leZwi ebandleni. Ngathi ngicela ungikhumbule emkhulekweni wakho, ngiyagula. Wangamchazela ngalelo langa ngithumelile ne-VN kuye, ngalala. NgoMgqibelo sekuwusuku la-8 ngavuka ngazizwa ngiyingcono. Mangithi ngiyahamba, hayi bo, kanti bese ngixhuga nokuxhuga mangiya emsebenzini, awusengiyingcono. Ngambonga uNkulunkulu. Lavuka lelazi ukuthi uNkulunkulu uthembakele. Ngempela ubeshilo ukuthi sizolingwa iy'nsuku eziwu-10 kodwa zibe u-8 mina iy'nsuku. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli Nsibande, ngibingelele nakumama umpostoli Nsibande nomndeni wakaNsibande wonke egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelele abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, abazalwane ekhaya leZwi. Ntambama nje ngithi ake ngidlulise nabo ubufakazi. Ngibonga nje uNkulunkulu into angenzela yona ebengingayinakile nje, kodwa ngiyabuka ngithi hayi amandla kaNkulunkulu lawa. Ngingumama osebenzisa igesi nje ukupheka nokwenza konke lapha ekhaya. Igesi engiyisebenzisayo ile ekuthiwa u-9 kg usayizi wayo. Ngimangazwa ukuthi ngaloke ngayigcwalisa kuphela u-August. Iyasebenza uSeptember wonke, iyasebenza u-October wonke. Namhlanje umhla ka-7 ngisayisebenzisa, ayindawo ithule nje. Mangiyibasa nje iyavuma nje. Noma ngabe ngibeka amabhodo amabili, noma ngabe ngibeka elilodwa, iyavuma nje. Ngibuka nje umusa kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokungigcinela yona. Ngiyambonga kakhulu. Akukho engikushintshile kuyisebenziseni, ngiyisebenzisa nje ngendlela efanayo nasekuqaleni, kodwa nje igciniwe nje, ilondiwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angithathele ithuba ngibonge kakhulu uNkulunkulu osebenzisa ubaba uNsibande ukuthi asisize entweni eziningi, asikhombise indlela, asifundise izinto ebesingazazi nezinto futhi ebesizazi kodwa singazinakile. Ngiyabuka la ukuthi abaseRoma 10:9 bengingabakhuleki, futhi okweshumi bengingakunikeli nje inhlobo. uNkulunkulu engibusisa ngezinto eziningi phakathi umndeni wami, kodwa nje lento yokunikela nje, hhayi, benginganikeli inhlobo futhi nje ngingayithandi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngigcine ngifundile nami ukuthi kubaluleka kangakanani ukuletha okweshumi kuNkulunkulu nokhuleka abaseRoma 10. Kuye kwathi impi yonke ekade ikhona phakathi kwekhaya
naphakathi kwekhampani ebeyisiqashile. uNkulunkulu wasisiza, wangenelela, wasilwela. Kade sebesikhipha emsebenzini base beyasibuyisela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonile futhi ukuthi yena akubona ukuhlakanipha nokwazi kwami, kodwa kube yimisebenzi kaNkulunkulu, ngoba kuwo wonke ama-companies bekade ekhona kuye kwasala kwayithina abantu abakhwalifayayo ukuthi ene baphindele kulo msebenzi. Sase siyaphindela-ke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uzibonisile kumina ukuthi ngesinye isikhathi izimpi akufanelanga ukuthi sizilwele, kodwa fanele senze okuyiko, sizihlanze, sihlanze iy'nhliziyo zethu, sikhuleke uNkulunkulu, Romans 10:9. Siyekele uNkulunkulu konke asilwele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngimnikeza udumo nje, ngiyathuthumela kakhulu phambi kwakhe ngento eyenzekile, nanokuthi isimo bese sibe kanjani, kodwa nje uNkulunkulu izimpi zonke wasilwela. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.